mame uzangigomola bantwana basekhaya namhlanje mfowethu uvale ngosibusiso wakagumede mfowethu yeah futhi mfowethu ubuya eKatlehong yeah emavimbela mntana sekhaya yeah like uNkulunkulu makakuphi talent yathi bamba mntanami na into ekumele uphile ngayo wena uthi uyayeka ja mshuthi ukubhora kwakhotmani lami last 6 September yeah uchami shooting isithole angilimele uchami because lo muntu lapho wamushubuye ngithola supportayo shuthi ungibonisayo shuthi ungitholela nezinye izinto because ngiyabuzwa uyakhala utayela abantu bashaya igwijo maye ayikho lento abayiculayo usho njalo ayikho shuthi mntana sekhaya akuna message ngiyangithola so during during era yama drugs mohlala elini apha mshuthi bengatholakala ngiyongithola endlini ushuthi endlini bengena ntanga idatha ngabo 3-4 ngizolala hayi nakhona ngiyalala ngilelanga ngilalele awuthiyami usho just nje ukulula nje inyawo endaweni efudumele ngiyangithola then after makucala ikhalinyo wenzani empilweni like at that time like ucedile isikolo awuthiyami usho isigela ngisiceda asicedanga like aim for a living empilweni isikolo ngisiceda ugcineba ngiyakrithi yini wenza ukuthi isikolo banajuzi ushodi ichain ne first time simbona akuposta uyandlulo ya somewhere ne uyakoba lapha ewindweni hayi khuluma nawe first time bro wami la grow page like ngalelo langa WhatsApp box section bese ngihamba kuma 11 kina lo show ukulethu uye lo showdi like relationship yakho naye was it only because of music or there's more mntana ngithi story for another day kanjani ma ngithi kanjani yona ntwana beyize music mara yagcine seyingani music actually now ayithulile ntwana ufuna ukuthi mhlawumbe asisenze into egreen ngaleso sikhathi ndoda ustukile ndoda shaya ithathu kwakufura vision 2023 makasiyibona yonke le vision bekayenza bekayishaya ithathu la understand project X nyana yakhe leya asibona ngijabulanga ngijabulanga because ntanga because manje kwa impilo yakhe like upechenge disk then next thing umuntu wenza into ayikabi and manje ntanga liyathi ntanga ihoti nawo bobona ama Christian ntanga generation ntwana mshawena bobona kuba rifu namanye ama team ntanga bawajabula shuthi masongena emagroundini shuthi bayiqale ngene nation bayazi ukuthi futhi nabo manje solalela umculo Sanibonani bafethu dumelang goeiemôre, it's your boy Infinity back with another exciting episode. Siphethe ngapha yena umfo kaGumede Chibo fethu. You know guys, it's not just a podcast, it's a movie guys. So ungazishaya uzintroduce. Do you remember me uzangigomola bantwana basekhaya namhlanje mfowethu uvale ngosibusiso wakagumede mfowethu futhi mfowethu ubuya eKatlehong emavimbela mntana sekhaya sure manje Gumede siqale kahle lento from scratch kahle because bantu bakuyena ngokuthi Gumede ushaya igwijo yabo kahle kufike kanjani ukuthi ushaya igwijo bowenzani before igwijo ntwana before igwijo bengidlala idisk ntwana bengidlala idisk ngithanda ukuziculela ngithanda uzele e-church bro Gresham nomagogo yabo ngisho ukuthi into yokucula ngicale from e-church awuthiyami into yasesontweni mntana sekhaya into yase-church ngithola Yeah, then ngaqala shuthi ngithanda ukuthi ngilalele ingoma zamaHotman now ANC and stuff yabona shuthi mabalo kubacula lapha ntwana shuthi ngaqala ukushaya la amaHotman lo kangilanda lapha please shuthi mama yakuphi yabona asambe intwana yabona shuthi ngiloko ngishana nabo yagcine shuthi so uyiqale diskini waye church meqeda waya kuma politics ngiqale church lento yokucula ntwana ngiqale church ngithola how many years da ntwana
antwana ngisho ukuthi angazi intwana ngisho ukuthi ngicama mama ntwana but mangikhumbula ntwana first video yami ntwana mhlambe ngoma grade 4 yeah ukhana uqala ukushaya igwiju yeah 4-5 yo mara when was that cause back in the days igwiju bengarasi kangaka shuthi yeah bengisevele uzwide uyiwa yeah bebasale ukuthi ngizomosha abantwana ucudisa abantwana ingoma zasejela kumeme esigela yabona yeah so like bekuyinto shuthi ingoma sizicula vele masiloku sidlala isigela yabona idisking lunch yabona sizimele nabajida mhlambe songena after next team yabona siyashaya ngayi yabona futhi maka sithanda ukucula nathi ingoma lezi zase training yabona mabaphumile abantu bekhosasi isigela nani stuff sijumpa nathi high school yazi khosasi yase high school jump fence nathi shuthi siphume primary sisima station nathi sisima training you understand sikhiphe amajezu esigela sishaya ama shirt nathi uyabona into enjalo kanjalo yeah yiko la ungene igwitshweni kahle kahle intana sikhaya manje yipi video isicalo obonile uthi ya manje ila uza identify khona uthi mina ngishaya igwitsho vele ngugumeni first video ntwana shuthi uzoleka esikolweni shuthi edux yeah primary high school yeah yeah just iqala uyenze primary just ubone high school ukuthi vele manje on yeah ntwana on yeah then from lapho ntwana from la ntwana shuthi vele bese kuyinto engiyenza every day ngithola into engiyisha every day ntwana ngicula every day shuthi yabona noma ngaphetha kanga grand shuthi yeah bengikhona ukuthi mhlawumbe mangishaya ingoma yona leyo ngoma leyo shuthi ngiexpress la kuleyo ngoma leyo so basically kuwe la ile awuculi nje for fun next futhi injani because ngiyakuzwa uyakhala uthi hayi labantu bashaya igwitsho maye ayikho lento abayiculayo usho njani ayikho ntwana shuthi ayi mntana sekhaya akuna message ngithola akuna message shuthi ntwana namanje mangifuna ukulalela igwitsho shuthi kumele ngiqale from scratch ngena ku YouTube funa ngene page ni liwa mntana sekhaya gwitsho avenue only yeah kumamela yona kuphela angifuni ukucamba mama mntana sekhaya ngichoma ngichwenza ngithenga isikele ngilalela yona kuphela ntwana shuthi yiba bajida shuthi abasangilalelisa into engifuna ukuyizwa ntwana khona ne message ntwana ingoma zakhona via isuthu uyayizwa shuthi isixhosa uyayizwa yeah but mina ntwana ayish angaze ngakhaliswa umuntu ngegwitsho but ntwana ave yeah ntwana yibo kuphela mawumamela amajida let's say abokeme abo general abomsaro ayifana shuthi la ntwana soku too much baya amaspace shuthi sanokufaka into la engadingeki khona uthi yeah ngithola so yabona vele bayashaya abajida maka basanokufaka shuthi ba too much bro eta amaspice ingomeni engadingeki shuthi la sizo ngokukhala mhlawumbe for instance yabona wena sofaka abo limeke ntwana shuthi silimaza thi ufaka ulimeke silimaza ntwana shuthi angidida mina vele into enje angidida mara ngisho obvious wena ireason yakho yegwitsho wena uthela imessage imessage yakho if ibhlungu akusho ukuthi neyami ngu-general ibhlungu yami what if yami mnandi uyaphi then da ebhlungwini uyava ebhlungwini phela program ubizwe for instance program ufakile lapha for bookings wathi bakubizile ntwana efuneral candlelight ntwana candlelight sonke siyazi kushoniwe you understand so wena mawuzofika ngemessage ukuthi sijabule like kanjani asazi thankful sizoduduza la yeah ntwana shuthi faka ingoma yokududuza ene message ezokhona ukuthi mhlawumbe nomama kamufi ezwe naye shuthi athinteke ezwe ukuthi yazi ngiyaduduzeka ngithola so wrong idea ntwana wrong ngipromote ntwana shuthi wena uyenze and ngeke ngizenvuke ngishayile uthamba shuthi ngayirara ngithule bangamane bathi ngizenza ngcono vele ngimile kudini because vele esikhathini esibhanya kubona amacula amagwitsho wena ukuma background usithulele ubhekile ntwana shuthi iyangidida into enje njengoba ngisho ngithi into enje ntwana iyangidida shuthi yabona nokukhuluma ntwana ngihlale ngikhuza kube ngazathi bangizwile but angizwanga shuthi angeke ngiloku ngiphinde into eyi-1 kaningi ngikhuluma nabantu abadala so kuba ngazathi mhlawumbe sometimes ngizenza ngcono yabo ngcono ngoba ungcono bami ngimesayidini ngingazifaki into enje engididayo ntwana yabona injalo otherwise wena namajida nonke ni trend ntwana mina shuthi angiphushe kwali namuntu anginakwali namuntu mina nonke mina ngirena wonke umuntu phela uma singathi top 3 gwitsho artist yakho ntwana kithi
obvious angeke uthi laba abanye ngoba ngathi mina saningizwa le ntwana uJomo nje yeah uJomo angiyamuzwa mfana uJomo ayika ucamba mama ngizwa yena ntwana shuthi yiwo vele umuntu engihlale ngibayenzela nga example ntwana ukuthi ashibachita yabona mhlawumbe manje ngalalela le ntwana leya yeah mhlawumbe ngoba ke ngisho ukuthi egujini nifika naye shuthi niza yamthola ngoba umuntu wamanje ngithola egujini but yena ngathi understand kangcono yamthola yeah maka abomsako bamfikela icala yeah yamthola maka le ntwana leya better than bona manje ngeguju yeah ayikaka ngichoma mchwenzi yeah better than bona manje ngeguju ntwana shuthi namaka na uyayizwa shuthi mawulalela different ngiyayizwa uyayizwa ntwana ikhulile le ntwana music ntwana nobani futhi ongathi uyamfila ntwana amaqhegu ntwana secular music Mr Ayos yeah injalo dead akacula culi yeah Mkhivo emfethu phe ukhulele K1 yeah esase Castle House B antwana shutha ngikubize ntwana ungasiniki awusiniki ngisho ntwana la izola but ntwana ushuthi ukhuluma into ekuwe ngaphakathi ntwana ngithola and mina shuthi ivar yeah understand hayi ukuthi mhlawumbe ngiphushi kwali noba no uthiyami ngikhuluma into engizwayo understand into engizwayo wena le ufila wena right for wena ile 3 leyo incanywayo ngiyayizwa ngiyayizwa nento abanginika yona ngiyayizwa ntana understand injalo shuthi yilo igujoni ntana eSalma Mera shuthi it is straight mina ngifuna ukuunderstanda kahle le ndawo igujoni lisho ukuthini kuwe kahle ngoba wena ngathi uyithatha serious abantu bayavi fun no wena kuwe like personal dating yeah ntwana personal ntwana shuthi ngoba manje ngisho uyazwa nawe neslogan sakhona sithini yeah it's a story of a South African child ntwana yeah injalo so isitori somntana semzansi yini ndasekhaya yeah shuthi all about the message shuthi umntana semzansi usitshela ngaye ukuthi khamba ngithola I went through a lot of time I understand injalo so imessage ntwana ngize expressa kanjalo I understand that's why noma vele ingoma ngishaya ntwana shuthi isuka from the bottom of my heart uthi ngiyayizwa ngithola angiculeni nje just to have fun okanjani arara ngaculi ntwana bazokutshela abantu abangaziyo ntwana ukuthi mangabe senzile nama favor shuthi rara ngaculi rara ngabi ne group ngithola rara ngihlale ngiyi-1 kanje shuthi mabali bangibiza kuma bookings bro ambathi zwakala shuthi rara sifake ifoni yakho sifake speaker shuthi shaya ingoma engifuna ukuyicula or requestayo sishaya speaker ngithatha imic ngincedise speaker rara nokuthi ube ku-environment ongafuni kuba yeah shuthi ngicule nabantu abayenza ifavor nixo mara ucabanga ukuthi in terms of growth empilweni also maybe advancing as much as ufuna ukuphusha ipassion uyiphushe from the bottom of your heart mele usipane nabantu abaphushayo ngale level le ufuna ukufika kuyo maybe yeah shuthi ntwana dawo kanyeva mara aish abekho mustwana ngara eKastama abekho yeah ntwana bacela ukudlala bonke ntwana bakhona so angeke shuthi njalo silokulu siyizama imosheke sizame imosheke shuthi ntwana wayisingayiki uyangithola wayisingayiki okay ngikuza ukukhuluma ukuthi indaba kahle wena indaba yeguju bose uthi yayeka vele why ntwana shuthi like uNkulunkulu makakuphi italent yathi bamba mntanami inayo into ekumele uphile ngayo wena uthi uyayeka mntanami shuthi yazwa ngiyayeka ntwana bese ngingasana abantu ntwana shuthi ukuthi ngizosipanisana nabo ngaphandle kokuthi mhlawumbe iAvenue izofona ngithola ntwana shaya shuthi ngizwakala ngithola bakubekela ingoma ukuthi ntwana uzoshayile ngithola okay sharp ngithola ingoma engaziyo nabo vele ukuthi okay ngilangelisoma ngifika abajida abazisendile ingoma bathi ngizoshayelela nami vele ngifika la ngalilanga le shooting sengiprepare understand yiba abajida ngisipana nabo enjoy ngithola mara ngale kwalo ntwana shuthi can sharp into zami ntwana ish njoba sengithi ntwana bese ngiyaliyeka shuthi uqale nje can sharp ukubheda abo last year ngithola mase sishayile la shooting nabajida ngi30 zika November if I'm not mistaken ngithola avele ntwana ngiye kuleyo shooting vele ayish bengekho grand emoyeni ngithola ku-Avenue bengekho grand emoyeni but bisingiye ntwana ukuthi mhlawumbe ngije ku-2009 ngizoba grand mangingayoshaya ngithola but ntwana yami lapho umjomani afika ngigeza umoya ntwana ngishayela yakhe wabalima umoya njaka ngithola ayisana ngigeza umoya ngithola but
nje ngisho ukubhora kweGoodman lami last year ngi6 ka September. Yeah, uthi shooting izithole angilimele uthi because lo muntu lapho wami usho bekuye ngithola supportayo usho ungibonisayo usho unokungitholela nezinye izinto yabona usho angibonisa abantu abane potential nje umntwana usho naba abantu usho ungaya la umntwana wenza into eziso ngaya la umntwana kenze ngithola weGoodman lakho bokuyi manager yakho. Ngeke ngisho ukuthi beke manager ngisho ukuthi maka yena usho beke umuntu obeka khona ukungichuzela abantu abagrand for mina ukuthi umntwana usho ukuthi nangumuntu ongaba grand for wena usho ukuthi ngithola yena bekangifunela izinto ezigrand ngithola usho ukuthi ukubhola kwakhe uthi ngazithola ayintwana izinto engazibona ngaleli langa ntwana usho ukuthi bezingalingani nami ngithola but bekumele ngizithole ngida because igcineni Goodman lami ngithola ngizithole sengisemamoshari noGoodman ngithola because pho ngivela ubhola kwalo ubholela la emehlweni wami kanje pho ngesibhedlela ngithola ngithola ngisakwazi ukushifta esibhedlela sekuyimi kumele ngibafonele eJardini ukuthi ayibafithu nomuntu nje bangicela ukufika naye la ayinakusebangitshela into engafuni ubizwa la unesi bathi umfuthu akasekho ngithola then from endlini sekhani kusuka ku sisters sekhani kuza ubani bangithola vile from ngilungunda esibhedlela wazi ngifithe esibhedlela kumele umuntu kumele imoshari yakini izomlanda ngithola same time immediately ntwana kumele u-identify isidumbu emoshari asesibhedlela yimi la bang-understand shuthi pro wami ngalimala alimala uthi like ngina manje futhi ucamba manga ntwana ngilimele ningaki kantekini ntwana please sibapha but ntwana bona la ngihlala khona mina Bloma noMagogo naGoodman lami elini no Anton phela ni 3 uthi then should be si4 ngale ibhodi lase then njengoba ni 3 kanje wena umntwana obisingaki ngilasborn bro sure umncane kini ngilasborn so laba bake badala kube bakusupport ntwana obhekile kuphela lokho shuthi ntwana bebangisupporta but ntwana ngisho ukuthi umuntu ntwana ngishuyazi ntwana umunye nomunye ntwana shuthi unobandlululo lwakhe but then umuntu obekahlala la for mina through everything empilweni ntwana shuthi nanoma ngabe kungena lephi icala ukuthi okay now uzizo sika yenzini in shuthi liya ngicala kuyokucala na intshela kahle ukuthi shuthi awukwazi ukungidlula la egate uyowazi uzizwa ngaphakathi shuthi khuluma nami ucala kenzakalani mhlawumbe bese wena uthi hayi bese akutshele kahle shuthi ke mongakhulumi nami awukhulumi naye understand shuthi umuntu shuthi nanoma bengifluphile shuthi athi bengeke ungithole sengiseyinkingeni sengivava ngithola because nokunyamalala kwami manje ntanga ngingasashayi igusho pho wami sengithule kanje ayisho ntwana ukubhola kwaliya ngingalimala ntwana bona ngazithola sengingena intweni engingacabanga ukuthi ngizongena kuzo ngazithola vele ntwana shuthi angeke ntwana ngiblame umuntu ngeke ngithi ntwana yithi peer pressure wathi ngithola shuthi ngazithola uthi sengibhema ngoma drugs ngithola ngazithola sengibhema ngoma drugs uthi like buko athwele lots like emotional khuluma nathi sifuna ukwazi kenzakalani sifunana nawe ku-internet awukho i-country yonke ifunana nawe ngazithola sengibhema ama-drugs shuthi ukubhema ama-drugs pro ngazithola shuthi ayintwana shuthi bheka bengilost intwana khanshap bengilost nini November last year shuthi ngiyeda kule shooting yabajida ntwana bengisaqala that's why bengeke ungibone ngithola bengisaqala ntwana ukubhema ama-drugs bengeke ungibone ntwana shuthi kula ngithi mangibuye shuthi street event nabajida kula vele yonke into yami ntanga shuthi kwa phone kwa in thengisa ukuthi ngikhona ukuthola lento engiyifunayo engicabanga ukuthi right izoyenza ngibe grand shuthi kula ngithola khona ntwana sengithengisa bomamafuni singenzani ngizitshela ukuthi mhlawumbe ama-drugs yiwazi ongenza ngibe grand but kanti ntwana kusi-option kusi-option ntwana yini ekwenza ufile better music pho amilo ntwana igusho ntwana shuthi yabona noma ngabhemile ntwana shuthi bese kumele ngiyofuna omunye umuntu ngilalele amagusho shuthi yabona manje sokuloku hluphana nabantu sokulokwenzana ngapha vele abantu abasakuthembi ukuthi uzomnika ifoni yakho uzoyithengisa uyangithola vele ngeke ngibablame ntwana yimi engiyibreakile leyo trust uyangi-understand ngokuthengisa izami izinto ngithola shuthi umunye umuntu uzongithemba kanjani ngento yakhe ngithengisa izami uyangi-understand manje kule era empilweni yakho bathini endlini ntwana shuthi endlini ntwana ayifana shuthi ngitshela ukuthini wonke umuntu uProm bese kangilahlela isandla bese kathi hayi ntwana uzobona ngoba leyo siyenzela yona ntwana yintsha
asiyazi ntwana shuthi umagogo uyambona ntwana uzamile ntwana shuthi from ebuncane until now ntwana uzamile umagogo ukuthi ube grand ukhulisile ntwana umagogo ngithola uzamile umagogo ukuthi ngibe grand ntanga umagogo wamntanga ngi20 zika July ntanga shuthi bekayenza 94 years old. Yeah, uzamile bro umagogo ngithola ukuthi ngibe grand njalo ngithathela ama license intanga wayenzani but then mina ekugcineni ngimbonga ngali yanto leyo ngithola vele la ntwana ngiflupile ngithola ngikucamba manga ngithola because namanje ntanga uye futhi uzithola ukuthi ayilwa naleyo ukuthi azokazama ncenga sibizwe umntana ngokuchinja ngithola namanje futhi ngezinto ezithola mhlawumbe ngiphethe le phone engiphethe manje ukuthi azini ntwana mina utholakala since sokuthi uyabuyela kulomculo wakho abantu bakhona ukuthola efonini at least yabona utholakala yabona na inyuku futhi still ntwana bayayithola le nto leyo but mina ntanga futhi bengimbonga ngithola ngeke akufeel ngathi umbonga kahle phela ngalendlela like akukhulisa akunakekele and everything shuthi udecide uye stradini kuba ngathi akakhulisa amatrend shuthi mina program phela awuthiyami njengoba ngitshela ukuthi avun trail without him mina program umakriza mongishiya na 3 days already 3 days hayi mntaka sekhaya ngifuna ukucamba mama uthando luka mama mina ngilazi ngalo yakho ukhuliswa gogo wangishiya na 3 days isi time 2003 enyangeni 7 nge27 bekushona uMadala Una how many years that time? I'm a month out here. Months. Yes. 2003 25 April. Bega board Makriza. I was born in 23 April. Yeah. 25 Makriza we board. Enyangeni 7 nge27 ku board Madala. Alandela. Yeah. Bese kusele wena khulisa ubakushiya nogogo wena. Magogo uthi. Umntana kithi usisi wami ntanga washona 2000. Usisi wakho? Yeah. Engizalwa naye kumama nobaba. Sishiyeka abazali. Wena shiyeka abazali, yeah. Wangishiya 2000. Engakazalwa nokuzalwa 2000. Before yena. Before me. Yeah. Yes. Yini izinto ezenza ukuthi izinto ezinje zenzeke? Ntwana shuthi angazi. Ngicamba manga ntwana ngoba nami ngikhula vele abekho angazi ngithola ngikhula vele ngizikhulisela umagogo. So ukhulele kahle ho ngikhuliswa ugogo. Ngikhulele kahle ho. Uyeseka sekakutshela lezi zinto ukuthi this happened. Shuthi wami iqiniso shuthi mina ngilazi ngali ya Hotman yami yokubhola ngoba ngitshela shuthi yonke into ntwana ngami ileya. Ngithola shuthi laba abanye abantu ntwana shuthi bangafuni ukuthi ngibe naleyo nto yokukhula ngithi anginamama anginababa shuthi umalume wami ntanga shuthi Hotman elizalwa ubhuti kaMadala bengilibiza ngobaba. Yeah. Usisi kababami bengimbiza ngomama. Yeah. Ngithola. Ngikhula ngazi ukuthi ngithola. Liyanda ngangithatha ngihlalisa phansi ntanga. Yeah. Simde intwana yashaya igospel intwana lezo ngoma leza ngizikhohlwa namhlanje intwana sho njalo manginefoni intwana mangithola ifoni ngiyazidownloada intwana yashaya igospel mam Rebecca Malube intwana isikhalo nayo yayikhala inyembezi ithi ngifuna ukuthi bakukhohlise ingane wena ntanga unabazali kuze manje bona babakukhohlisa kanje bakutotosa sho bazokuyenza ukuthi uqhubeke kube ile flop lokuba yiyo intwana sho wena mele ucava ukuthi empilweni ngaphandle kwalo yamagogo mangachifta lo yamagogo pho emhlabeni shuthi makangabhoda useluyiwana. Yeah. Uyifamily kuphela. Yeah, sho bonke labantu balokubabona la ntanga bakenzela ntwana yisi ntwana bayakenzela but nabo ntwana sho kumele ukhumbule ukuthi nabo banabantwana babo nabo bananani ngithola. Yeah. Lo muntu lo ntanga lokumbiza ngoma ngusumama wakho anto wakho Hotman lakho ya kusubaba realize somdala lezi shuthi being 16 years old babakutshela manjela at that point ufila kanjani ucabangani ntwana shuthi la ngicale khona shuthi ubone ukuthi azini shuthi vele ntanga konke kuminga kimi ngoba ngisele nabo ngiyintandane ntwana yabona shuthi konke kuminga kimi ntwana shuthi mina mangazenzeli izinto ezigrand for mina ukuthi ngibe grand shuthi vele noma umagogo achiever antwana ngiyoba ile mhlawumbe abanye abantu abafisa ukuthi ngibe yiyo uyangithola but intanga umagogo ntanga ngiyafight nalelo Hotman bel fight ntanga ukuthi ngibe grand uyangithola yileli kuse church vele first time ntwana first time ntwana church ntwana vele ngikhulela eForm ngikhulela church bho abantu abakwaziyo vele ntwana ngikhulela church mina ntwana church benyano magogo benyano magogo church ngikhulela church mina uthi
uyenza ukuthi uncane isonto uncane ukucula uthi yonke le yeah then idiski vele ntwana ngikhulela kulo nalo waliyeka usadlala antwana ngathola injury ntwana 2022 ngasha operation ntwana bathi ama twisted tackle kwakutwista amabhola uthi mara bontswebo uthi ambheka ayikaba ngicoma ngichwenzi vele ntwana esikupini bengizokuphasa uzuthi so grand awukuchintsha iside because ukubona esikhathini esibhaya bocula usadlala ku Euphoria ePitori bodlala ePitori bohlala la bengihlala la Kempara shuthi like bengihlala la clubhouse injani impilo yala ntwana impilo yase clubhouse ntwana intswembu shuthi i-clubhouse ntwana kanyiwe shuthi kulana i-clubhouse ntwana nayo shuthi ngasho ukuthi nayo iyo nayo sometimes inokufundisa ukuthi empilweni ntwana kumele ukhule because i-clubhouse akunama makha kunaba bakho ngithola kunamuntu ozokuncenga ntwana ngithola shuthi uma ungakhona ukuphila nabantu ntwana ungazi umuntu ukuthi yini angeke ntwana ukhona ukuphila ukuhlala i-clubhouse uthamba ngithola shuthi i-clubhouse program yokuyanyiwa ntanga kudliwa ngesikhathi salomuntu lo usiphethe ngithola makathi akubekwa amabhodo akunakuthi wena mawulambile ntanga uzobeka ibhodo so uma ungaphili nabantu antwana uzothola ulambile 99 ngithola because izintwana nakini ngeke balo bakusendelana inyuku njalo I understand uhlale how long da clubhouse ntwana ngafika 2021 uma 2021 till when till 2023 Jan bengibuya because bese ngingasadlala idisk bengilungicula kuphela so ngabona kuyisilesi ulimele da manje lapha mohlala ifo abakhavela like everything ikawela nje accommodation idisk free yonke into ayintwana shuthi ngingazi kwabanye ngithola maka mina wena yonke into yakho bokuyi-free bokuyi-talent vele mina ntwana because nabo mabangibiza first time shuthi bona bangibiza ibasha ama-trial bangibiza shuthi bona bekafuna ngizocula la shuthi ngizokala kuma-trial shuthi bona batshela ukuthi idisk alivuka mina ngiyara ngiphethini ama-cox nani mangifika bayangifaka bajita angithola alitrapa ya-1 lapha e-center first touch 1 pass yangidonsa lokhuji ataye uzolokucula udlala ngayithola shuthi injalo ukhulisile lo coach ntwana shuthi ungifakile yabona ngikhulisile but then ntwana ezinye izinto uyazi umunye nomunye ntwana nama-flops wakhe yabona kuphile like lo coach uflopi ntwana big time wenzeni ntwana big time ntwana ucoach angazi noma bekacala ukujola ngoba becala ukwenzakalani maka lo mntana wavala umuntu omdala ama-fuse ntwana yabona ntwana wazithola sekathatha imali ze-team sekabhizi manje yafocus kulibhibi lakhe sise-clubhouse ndoda i-clubhouse sesisele sodwa akasekho ushemeni u-team ndoda sihleli sodwa e-clubhouse umuntu uhambe boma-2 weeks ngaphulo kuyaphosta kuma-status ndoda amanye amahhotela serious ndoda ama-light ndoda shuthi yayithola lona sidambile akunamali yokudla ntanga shuthi abantu ndoda balokhu bayemakini abantu ndoda balokhu bayahamba abantu ndoda nini shuthi ntanga Friday uzohamba boma-5 players mina ngibuyela kithi ento abazali babo bayabalanda ntanga coach-ke kulokhu uyaposta ndoda usemadebeni unishiye clubhouse ngiyadlala mfana ngithi shuthi lesakhe ntanga makabuya ntanga shuthi uzofika ntanga ku-Friday ebusuku hlale nani game ne-1 kusezokhona nini nasi lesakhe sesikhona ntanga size ngani Boltelo from Durban to Pitori Bolt ngebolt uyadlala ntanga Bolt suke Durban uyize Pitori wena Bolt from Durban Oma 3K idlile leyanta ngiyidlile kulana nje intanga sesibuya khona ntanga because into sesihlelela yiko sihleli sodwa understand akusana mlawo awuchama shuthi akusana ukuthi intanga wonke umuntu uyazilawula wonke umuntu enza into afuna ukuyenza ngithola bekashiyi nokudla nemali kanjani intanga ukudla ntanga uzokushiya lokudla okushile kuphelile ngithola uyafonela kuthiwa coach senda inyuke ukudla qisenda mapara akayisendi ngithola shuthi kumele ntanga sifonele abazali bethu shuthi ngithola sithi sesiphila kanjani shuthi ekamereni ntanga ngoba vele bengiphila nama-out wami bengiphila noJabulo nobaba shuthi kumele sizithole siyi-3 sikumele siphile siyi-3 shuthi inyuka bangisendela yona ntwana inyuka bamsendela shuthi okhipha 2 OPC sithengele into zethi zihlale hot robin
Ngithola kunamuntu ongenayo futhi kumele khiwa ama-wardrobe manje futhi siphila ntangi style sangu 1818 ntangi intayela nyana zabo gogo zokufisha ukudla uyayithola khona ukutanga masifuna ukuyenza igawula ntanga futhi sikhipha lawo maqanda lawo sokhipha beningakhi kanti lana clubhouse ntanga futhi ntanga clubhouse ntanga kusibuma 80 something yeah 80 something and ukhumbule ne abanye abajita bebabhadala eClubhouse ngithola boma 2 point something nama player we local nawo ayabhadala ngithola every Saturday ama player we local azana nemali yokuthi transport team izwazi uye machine and hayi kuleyo mali ayikho ntwana ikhona but asazi ukuthi yena ufuna ukuyenzani ngithola thina besije ukuthi untwana ufuna ukuthi mhlawumbe asisenzele into egreen ngaleso sikhathi indoda ustukile indoda shine ithathu ka4 vision 2023 makasiyibona yonke le vision beka ishayile ithathu la I understand project X nyana yakhe leya asiyibona ngijabulanga ngijabulanga because abantwana ntanga because manje khona impilo yakhe like uphethe disk then next thing umuntu wenza into ayikabi and manje ntanga liya team ntanga beyihudi nawo bobona ama Christian ntanga the Red Nation ntwana kushabela bobona kuba real namanye ama team ntanga bawajabula shuthi masongena ema groundini shuthi bayiqala ngene Red Nation bayazi ukuthi ukuthi nako manje solalela umculo shuthi ukumeti izohlaba manje hayi nevele bengamoshi isikhathi phambi ihlalwa phansi nje ngibe ngilibiza ngithola shuthi amanye ama team bancanywa leyo nto leyo ukuthi Red Nation ntwana izokulalelisa ntwana boma lokubukela ibhola vele shuthi from under 13 until first team ntanga ngithola ndilapho kwenta ngakudlalwa kanjalo kunokuthi makudlala under 13 ngapha kudlala under 15 no ntanga ngidlala under 13 icede kudlala under 15 icede kudlala shuthi ucula until kuyoze kudlale wena umntana esekhaya and angimind angimind when you practice bakungabe nabantu abamind la shuthi ntwana mina ntwana bengisha ntwana beshuthi nanoma nalizama ntanga shuthi kuyogezwa ntanga ebathroom ntanga bheka shuthi bokunokulizwa licho khona lapha kuloko kugezwa lapha ngithola ulizwe ukuthi hayi ntanga abajita bayashaya lapha ebathroom manje bayathinta ngithola injalo ngithola mina ntanga shuthi bengithatha kanjalo bengidonsa kanjalo mina ntwana ikutsho mina program la ngihila ntwana shuthi angimind ntanga ukucula 365 days all day every day awuthama mama ngathola abantu ntwana abathi bazimisele bafuna ukucula ntwana yabona sispanisane ntwana ungezi ngetendency nyana ukuthi ufuna inyuku osofuna ukuthi mhlawumbe na ufane nabo avenue ntwana abajita nabo abavilanga sibaso baqale ngithola just ukuthi bayenzani babambana ntanga teamwork ntwana shubeza naye abazange ngomcondo ukuthi sesifuna inyuku sibheke ukhola sibheke ini ntwana ngithola like no ntanga abajita ntanga abahola babheka ngamhola bazenzela bona izinto ezigrand ngithola ababheka ngamhola abajita bonke labayathesha and bayasupportana ayikabi ntwana shuthi abalekelelana ngenzondo shuthi yabona la ntanga manje ntanga sibaningi manje ntanga ekhujweni ntanga understand ngithola and manje abanye bathi bacula igwijo makantanga understand ntanga understand nezandla zakhona ntanga yabona ntanga wabule soil ama atafela ntanga ngithola mina ngiyanyanya and ngiyanyanya kahle ukhala ngegwijo kahle awusuyi artist yokuthi ngine voice enhle musician ngi artist uyigwijo ngigwijo mina phila igwijo mina ngigwijo ntanga ngithola ntanga bakuthiwa ungene studio kumele ushaye igwijo ayikabi ntwana shuthi ezinethu ntwana ikasitona zingilandile isibhaya uthamba sifuna ukufaka engoma ntwana ipiano ngithi hayi ukuza kahle uyaqala bheda angeke ngikhone ufuna ushaye ipiano tata ka boy kanjani angisho ukwenza imali amajita afuna ukusipana imali angisho obvious hot commodity mele babize awuthamba shuthi mina ntwana shuthi ngizoba humble ntwana trust the process ngegwijo ntwana I believe ukuthi lizongibeka somewhere lona one way ayikabi ngichoma maye bakale title ukuthi uyigwijo king or angiziphanga but yazi nawe nasesigodlweni inkosi ngabantu abantu abashoyo ntwana shuthi kungeke ntwana uvuke sozibiza ngo King Infinity ntwana King Infinity nini ntwana usokwana ukuthi uyinkosi uyayithola le nto ntwana shuthi abantu kumele bakunike ukuthi ayisani uyayishala lento sani shuthi King Infinity sani shuthi uphiwe and right nguwe ngibona ukuthi possible ngendlela yokuthi like empilweni yakho angazi unama account engakhi social yayenza uspani after some time delete iqale kabusha
wenze ucala after some time delete ucala mara still like internet ayikhohlwa you like angisho nje bangitshela ntwana shuthi abantu vele ababhaya ukucala ukulalela igusho ntwana shuthi yeah nami ngaba ngikhuluma manga futhi khona nala kule video ngasho ngazi if khayibona ngasho ngathi you are the first person vele mina ngamuza ngifuni ukukhuluma first bathi khona bobani basejeli khona bosibanibani baku mina obisicala ekhe ngamuza yabo iona nami ukuthi ngihlale nawe la namhlanje because maybe wena ungazibekela somewhere empilweni ukuthi hayi akazibona ukuthi ufike la mara thina sibona from good yabo siba happy masikubona siba satisfied siba like yo le bekhona ilanga la ngizubhlungu ngiyamamela lapha kumede ungakhali yabo ngifeel better like uyayibona that ngisatisfaction like uyilethela abantu ababhaya la emhlabeni yabo angikhulumi sengisikhulumela mina kuphela mara nabo like abayitholi le opportunity leyo ukuthi bahlale nawe kanje like injalo yabo that's why ngithi like le title le abakunikile it's like unikiwe basically ntwana it was 2019 song of the year Tata Kapoy to remember me yes yilo vele lelo like ayikaba intwana ngiyalithunuka into ntwana namanje noma ubhekile ntwana ubani usalishaya ubani ulishaya no mina ngithi ukuthi uTata Kapoy ku Tata Kapoy it's because of wena yabo angazi ukuthi ubani olicalile neverything ngiyamthunuka yabo mara silaze ngawe sibaningi yabo silaze ngawe sibaningi like yabo manje njama ungitshele why ushaya ama disappear besides the effects leyo ukuthi hot money yabo lenye understand but some other times before that ngifila ngathi ukumede sekanyamalele viyeni enzakalani shuthi uyazi ntwana namanje phela singavuka kusasa ukusekanyamalele lokutholakala utholakali ayitholakali out angisho wona problem uyazi ntwana kulomhlaba isiphila kuwo manje ntwana kuthambanga ne uyazi ntwana shuthi abantu ntwana bagudi ekupretending yabo shuthi umuntu ntwana ngapretenda ngazathi ntwana ufuna ukuba nawe shuthi ufuna ukubona ugrand empilweni yakho kanti yena ushuthi umuntu uzele ukuthi azokhulisa le yakhe afuna ukuyikhulisa ngawe ngithola shuthi intwana into engibonile ntwana ukuthi abantu ntwana bayangiyoza yabona uphethe talent bona ntanga shuthi umuntu ezengazathi ntwana azini ngiyayibona le nto le ntwana oyenza yabona mina ntwana shuthi ngiza nento eso ngithola ngakuncedisa ukuthi senze into ngoba mina ntwana to speaking ntwana singumuntu wefoni ngiyangithola bonga ukuthi ngaziphathela bomama account intwana sengiyaniphendula la ama comment sengishudile ntwana ngiyangithola shuthi like abantu keke mbeza kanjalo you understand ntwana shuthi ngoba ngithola mina ntwana ngizokenzela leyo nto leyo ngithola ngiphendulela ama comment shuthi ngitholele shuthi nabantu mabafuna kuphi ngitholele but then only to find out shuthi umuntu uzele ukuthi kuzogowa ama page wabo okuzoyenzana ukuthi abe namafollowers abe nandeni yena maseka right nale a right ngayo bese kuba umuntu osekangenzela idayila hayi ukuthi intwana ngidisaphira ngoba ukuthanda kwami ngithola shuthi kusuka ukucabana kwami naloyo muntu ebengibhizinisi shuthi ebengiphusha naye then makakimi mina program vele ntangaye ikakikaka sange ngitolerate ntwana nisuke nikabaniswa yini ntwana shuthi umuntu ntwana unokucalila into entsha ntwana shuthi ntwana njengoba ngishilo naseceleni into entsha ngidida ntwana yabona so umuntu mase kaqala abanetayela mase kumele ke uzoshutwa akutshelele kuyise kabhizi ngakhona weyangekho ngakhona shuthi wena kumele understand leyo nto leyo ntanga uthi ngishutwa ubani yale kungathona noma ubukameraman umuntu akushuthi then makaqeda ngimthola leyo muntu umuntu ntanga naye makangishutha ujabulele ukuthi ushutha uGumede uyamtshela umuntu ntanga ungayipost leyo nto ungakayipost then umuntu ntanga uthi asendela leyo muntu ama-video already sekayipostile then how can we post into esiyipostile because already abantu sebayibonile ntanga igijime ngapha isagijima you understand leyo nto leyo so ntanga useless but ngibona mhlawumbe bacabanga ukuthi bayangiyoza or bayangwisa yabo mina ayangiwe mfana kithi as long ukuthandwa abantu ntwana ungayithipha indlovu ngeke uchama ayizwa nix bro ngithola injani so kunama account to show di Gugulethu then kuba nale yakho Sibu Gumede yabo
yeah ntwana shuthi and then vela nele yamanje ntwana ingiyangikhinya ke cover writing le cause ukuthi manje uzovela kule account abantu sebafocuse la confusing ngiyangithola so lena shuthi ngiyangithola nayo leka show intanga ilahlwe nje uphapha cause my like umuntu wakhona uyaphapha uyathola angalahle bafethu manje ejo phela sisibona ushodi icherry ne first time simbona akuposta uyandlula ya somewhere ne uyakoba lapha ewindweni hayi khona umuntu ofuna ukubona ufuna ukukhuluma nawe oza ngiyabuya next thing okay so yacula cha internet yayipost that was the first time I post bro wami la grow page like ngalelo langa WhatsApp kwakusasa ekseni bese kahamba kuma 11k same day nama mangavula account ngathi ngikulele nje ngiyapost ntwana shuthi uyayibona yonke leyo nto leyo iavenue na pro wami shuthi inayo beyiloki ngifuna shuthi yangirecognize yangithola ngalo lelo page la kashula cause nakhona ntwana bese kusikhathi eside ngingasacula bayenzakaleni kule page njengoba ngisho ngithi umnika uzuwa le page uyaspida uye shuthi intanga wayela yikhona ntanga ngithola ukuthi phone ilahleke kanjani ang understand maka masika yenza ama logins details tontoni ntwana sikakhokhile manje same day makakushaya ya video ngisho vela iplana bese kuyini after lapho bese kuyi manager yakho hayi ntwana shuthi lapho ke ntwana bengisazirelaxele egazi ngithola bekhani yena atshela lo sister wasikazi lavo ukuthi mfethu utshele lo yamuntu ngiyamfuna ngoba naku nala ama comment ngale video i1 ntanga shuthi yena abantu shuthi bajulile ngogumeta ngithola bafuna ugumeta back abantu ingangana yabona so leyo muntu awumtshele ntanga uma comment athi lo muntu ngembambe kanjalo uyangithola awumtshele lo muntu ukuthi ngizoza kuye ngelanga leso uyangithola shuthi kuyenzeka ukuthi mhlawumbe ngenze ukuthi ngalelo langa lelo ntanga ayish awuyazi ntanga ngikhapha esinye isigubhu yabona ngikhapha esinye isigubhu ngikhapha umunye cherry nangu sister umile la ngakubo shuthi uyangiyamkhunta uyangibize uzala mfethish ngicela udrop ifone call ngikhuluma nalo muntu lo uyangithola ngithi umshayela video call lo muntu lo bamshayela video call ngithola bheka nginobani shuthi umuntu bekumele uyoclean out yami video never shayela ku video call hayi shuthi sengimje ukuthi mina shayela sokwe sokwamalanga nyana avayo ngithola shuthi ngiyandlula la sister ngamkhunta utawuzala uyangithola bheka ngicela ukudropa manje bengikhuluma nalo muntu lo ngithola ngithi umshayele video call bheka nginobani yabona lo muntu lo usesaluni ntwana kumele bamchine wavela wathi angiyekeleni manje ngiyande manje ngithola ngizokuthola matayi uzongithola eplace but bayamlanda vele ngithola bangithola nakhona bese ngithi ngiyavaya mina ngithola bese ngithi ngiyathokoza bahlangana namara wathini lo muntu ayimfeni ngene emotweni sivaya so thenga amatshwala ntanga shuthi yabona ntanga ngisamosha isikhathi ngeke emotweni kula ntanga sekucala khona shuthi yabona siyacula sikalokolo uyangithola ukusha ama video shuthi manje khona lento lengicale kanjani shuthi bese njengoba ngitshela ntwana bese ikhalisa nje emotweni kanje ngithola bese ngihlabelele nami ngithola incedisi ngithola shama video le naloka poster ngithola iba then ubani lo muntu ngibuza lokho mina wena lo show usigughulethu uye lo show like a relationship yakho naye was it only because of music or there's more mntana ngithi it's story for another day kanjani man ngithi kanjani yona ntwana beyize music mara yagcine seyi ngale ku music music I know man shoot vele I know ubonile ukuthi video yale wadi sengila empilweni awukuye shoot vele after le video abona ukuthi sengila empilweni sekafuna more beyond the music Twana shoot nayo le angazi ngoba nayo umuntu wakhona mawungambuza mhlambe naye ngeke akhona ukuphendula because mina nginibone senshare room sengithi how okay share room yenzakalani antwana man njoba ngisho wena sikari ngithola ukuthi ayishintwana kuyasenzakalela ngithola ngoba nayo lo muntu noma ngathi izambuza namhlanje ayintwana hayi akazi naye makuyamncanywa yena antwana yena okay wena uyamncane
Ntwana ngithanda wonke umuntu wasemhlabeni. Obvious khona wathanda abangafani nami ngiyancanya yabo nami ngathi ngiyancanya mara khona vele manje udifferent mntana sekhaya hayi nantanga uyazi maphakathi naye ukuthi vele liyafa ngithola mara ntwana uyazi ntwana shuthi ngisho yazi ntwana nasempilweni ntwana sinokuhamba sihambe ntwana sigcine singasaboni ngasolinye yabona sigcine singasa understandane ndiyabona nokukhipha ukusibhizi siflopelana sixolelana ntwana siyabambezelana ngoba sibuyile emuva ngithola better to move on mhlawumbe khona uzobathola ababetha abazo uyangithola singabambezelana nempilweni ngithola ntwana noma ngabe sithandana kangakanani but ntwana singa as much as kwenzakale yonke into between wena naye like in a way naye ubuyisile sabona uKhumete usesekhona yabo yabo ubuyisile in a way naspana like until at certain points lapho ni stop ekhona kwazi nini ukuthi ni stopiswe yini relationship yini mara yona seyiphelile vele amntana sekhaya antwana abantu abadala batshela ungaphili kahlolo Ayinkuzi ngiyakuza manje uthi sekuphelile mntana ngithi ungaphili kahlolo ntwana asho ukuthi singaze sibambezelane empilweni yabo ngoba asho like bese ngibona kanjalo ukuthi azi mhlawumbe ngibambezile umntana abantu empilweni ngithola because ntwana mhlawumbe khona abajida abalukulo bamshela abafuna abambonela impilo egrand ngithola yena lokho lubhizi ukuthi azini izoba grand uKhumete izoba ilento engifuna ibiyo but still ntanga ngiyangithola vele makana ubona ipotential ngiyangithola but still ntwana akuyenziwe ngiyangithola but then nami ngicina ngibona ukuthi azini ngazi ntanga ngivalile umntana abantu ngenzini ngithola better to move on mfethu uthola abagrand ntwana mina ntwana ngizobona ukuthi hayi kusumahlukana nyana ntwana ukuthi afoko fano ntwana sahlala phansi sayikhuluma nje basikhuluma mina nawe yazini ntwana mina ngiyibona kanje ngoba manje abona mayiso everyday njalo uyakhala and njalo yimi ntwana kuba uwenini I understand ukuthi sihlala phansi nini sikhulume ngawo ukuthi mfethu wayi wenza kanjalo yimi ngenze kanje yabona so ngale kwaloko mfethu ngcono move on ubani wenzeni kahle uwi ntwana yimi ntwana ayiqiniso lihle yimi ntwana engenzini yimi wena umhethile angaza angisho wena uthi asimbuze la angisho hayi asimbuzeni la angisho wena uthi like uthi kithi bheka dayideni ukuthi abantu ababhane reason all over kaya bayakuuse abantu yabo like umuntu ucala some ala aphile nawe yapost apusha shuthi yabo next thing that's why disappear kwaphira kaningi yabo so now was it like the same incident you would develop naye wenze the same thing or shuthi naye ngaze ngimfakela ngithi naye wenze same thing because uyentanga shuthi yazi njengoba ngisho ntwana ngithi into entshe yangidida shuthi uyambona umuntu maseka ngasafuni ngithola because before sizohlala phansi sikhulume ngithola waqala wangitshela ukuthi ayindaba nalento yayigwitsho mina singifuna ukuphuma ngifuna ukuyeka yabona out of the blue mina ngithi uyadlala and uthembisa abantu ukuthi sikhona yayichola leyo nto leyo so ngale kwaloko ntwana umuntu omdala ngeke umvimbi ngithola so mfethu umuntu akaphuka amove on ayenza into afuna ukuba grand ngayo into acabanga ukuthi izomenza le sharp empilweni ngithola nami ngizoba grand njengoba namhlanje ntwana ngiyengabona ukuthi intwana lebe ngikhethile akusiyo ngithola ngicine nami ngithi yazini ntwana mangaziphakamile mina ile ube out phela uthi because ngale kwaloko ntwana makupa umntwana ngisho ntwana ukuthi umphefumulo wakhe ntwana ukuthi ubambile nje ukuthi bangaba grand le nami ngizokhona ukulala ngikuthula ngithola vele empilweni yini into e1 ikhe yenzeka like le yakwenza ufile ngathi yo la lelanga leli like angeke ngikhohle upora bali ya Hotman lakho ne pora bali ya Hotman that was the worst day empilweni yakho bese i-best day empilweni yakho angeke sihlale sikwatile empilweni khona amalanga la ufila best day ntwana shuthi first day ngihlabelela nabajita leAlexander ekwithu ave hayi kabisa nanje umculo uyangilimaza shuthi uyangilimaza maka the time nihlangene nonke
First time ntwana bekula promoter khona Diskitchi. Yeah. Da sinokaxelo Lady Pop. Yeah, king ayibona le. Yeah. That was the first time when we are Yeah. Buphethu Lady Pop like wena naye. Yeah, Musa the Diskitchi. Shuthi bengi brand ambassador Diskitchi uthi. Yeah, my coming. Shuthi nabo ntanga bangifuna nje okungifuna ngineshona manje mhlawumbe bazo uyanyamalala ke. Ash. Ende ngiyachinyela usham. Lo ngibonakala emakhawuntini yena apha yabo. That's why naye lo manje ngimtshelile ukuthi yabona ntwana futhi bangabe nawe sizosipana bese iceda lapho nini na kusasipana. Yabona awukusheshe umtshele kusisi nini nifuna ukushaya special pass. Sheshe siyeke yabona mfuthu uyamtshela mfuthu sheshe siyeke yabona. Mara yena umfethu washo ukuthi ntwana nami ntwana la yazi dayile njani joya ngepassion mawenza into enje kumele uyenze nomuntu naye ane same passion for that day phela ntwana akungathi siyancane usenzelana ifavor kube uthi naye uyafuna ukuba la yabo angeke ngithi mina ngishaya piano next thing ngiskima abantu abayenza hip hop yabo ngiyothi siye studio sodwa uthi ngifuna ngiyodlala something else ngifuna yo rap. Ntwana futhi vele inkinga eziningi zicala kanjalo yabona mase singasaboni isulinye kahle yabona so vele egcineni ngoba mina singumuntu wamafoni nani futhi yabona noma umuntu sekangasaboni isulinye nami ntwana futhi noma ngathi azini sani nginike i-account futhi ngizobona ukuthi ngiyayithola manje leyo nto leyo mfana futhi ubani uzomthola ozofuna ukwenza leyo nto leyo you understand but nesholo wamanje mfethu uzoba grand ngoba naye kahle angimlandanga uzizele ngiyamthola maka bonke bazizele shuthi bazi shuthi abanye abantu ntwana shuthi mhlambe bebangazilanga le umfana ayibonayo or mhlambe le nami bengibona ukuthi mhlambe bayizele yabona bona bazile okunye uke wabona ukuthi mhlambe ntwana uyazi ntwana umuntu ntwana wonke umuntu njengala ikasdakho abajita ababhaya bayafisa ukuva nawe shuthi uzibona ukuthi yabona ntwana babangangibona ngihamba naleya ayisangiyintweni ngiyangithola shuthi mangahlala nginali everyday sengiyintweni ngiyangithola shuthi abanye abantu ntwana bazele leyo nto leyo akazanga shuthi ngoba uze ku street shuthi uzele leyo nto unayo. I understand injalo feel ngathi like mozo spana nomuntu as in like a type of man kumele kube umuntu like ngathi oshange personality different from one because wena uyi star yena kumele ube lo muntu lo uthanda ukushaya nangaboniyo yabo because mawuzofuna ukuspana nomuntu naye ufuna ukushaya naboniyo ila hayi magcineni igcina kuba nama conflict yabo manje mina ntwana lezo zinto ezinjalo angizibheki ntwana mangizophila nomuntu mina nginale into ukuthi ntwana siphilisana singaphilisana I understand because that ntwana emhlabeni ntwana asincanyani sencingisana uyazi izandla ziyagezana ntwana egcina kunekuphila uyiwani ukuthi ukhulu udinga abantu ntwana uyazi intention wa kanjani uyangithola uyazi ntana namhlanje ntana ulalela noma ngabe ubani bro mnehlanya malikhuluma ntwana thatha isikhathi umulalela ntwana uzomuzwa lo muntu ukhuluma into ozizwa so during vele during i-era yama drugs bohlala endlini apho ngisho bengatholakala bengekungithola endlini awuthi ngisho endlini bengena ntanga intatha ngabo 3-4 ngizolala hayi ukuthi nakhona ngiyalala ngilelanga ngilalele awuthi ngisho just nje ukulula nje inyawo endaweni efudumele ngithola then after maqala ikhalinyo bowenzani empilweni like at that time like bocedile isikolo awuthi ngisho isikela ngisiceda wasicedanga like aim for a living empilweni isikolo isiceda ugcineva ngiyakrithi yini wenza ukuthi isikolo ntwana juzi ay corruption ntwana juzi yabona le ntonyana zamakhosasi yabona because ngicala ekhosasi la it should be singasafocusanga ngesigela understand sengibhizi namakhosasi namthola ngasuka la ngayipitori ngithola fika nasepitori siloku sizihlabelele nabajita la ema-stilsini kanti kule sikole ngifunda kuso proma akusinto yara ndokuthi ngilanje imihledi nerasa ngiyacula nani ngithola ngithola ilapha euphoric I understand shuthi into yayenza ukuthi ngeke isigela ntwana ngasiyeka ngisepitori isigela ngithola 2023 or before that 2023 singihleli phansi la ngithola injalo ngikhuluma ngevara masovaya lapha ku-euphoric 2023 ila uyeka isikolo bese ngisiyekile
Wawusiyeke mosuke ekhaya uyakara. Ngaranda ngisho ngifunde kuma 5 months 6 months. Yeah. Then ngahlala phansi. Bese endlini bathini sharp ukoko Shuthi nakhona bekuyintonyana yokuthini eshisani umntwana nje wasesigela lapho uyabona. yeah. Ayazana azange sibone ngasolinye yabona. Ichile ngithola. Esani shuthi wasuke wangishaya ngesicima. Eskila. Yeah, ngithola. Esani ngathi ngiyambekezelela sani. Awaphinda number 2. Ayamshaya uGabe. Uche. Yeah, ngimshaya uGabe amshaya ngebhachu. Yeah. Bamgcuza. Yo. Ngithola. Bakuxoshela ukuthi ushaya umuntu. Yeah. Bamgcuza. Bocala kuyenza la yini? Ntwana ukushaya umuntu angicala ukushaya umuntu. Ngisho la esgela bocala that time. Yeah, kulesa scale. Bakuxoshela ukuthi yo Obvious ichiri. Ngithola. bathi ungazilweli. Kanjani ntanga? Esokuqala ngisibekezelile ntanga. Shuthi isithunda ngeke ngisibekezelele. Ngithola. Yeah. Mara impela ayikho for imagine. Uthi amshuthi mina bengibona ngathi ngoba manje nangu principal eNigeria naye lo mntana abasentweni 1 baphuma endabukweni 1. Yeah. Shuthi vele ngoba nami vele uMr P vele mhlambe besikakhathela lokukhuzana nami. Ngithola. Yeah. Yo. Wayibhala lencwadi yakhe ngathi uyadlala ngayibonisa ucoach wayesigela wathi ungcengela ngihlelo wathi manje kuye club azwa time mfana indaba yakhe ngaswitch manje ucabanga kanjani. Ngithola. Ngitshela ngathi mina mntwana engicabanga mntwana azini uhlala phansi nizobona. Mara manje Bafonele endlini ngibatshela bathi please nantwana mangabe ucoach uthi uzohlala nawe uloku ungafunda kuna flop maka mangabe uthi ngeke khona ungagibela kusasa nayo liya yabona ukuthi mangihamba lo muntu lo ayikhambi inyinto team ya divide. Yeah, phela le team bengaziwa program. Yeah. Uwefakela igama. Yeah, njalo. Mara wena ufila kanjani ngalaide ngesikole ufuna ukubuyela? Uthiyama. Ngiyafisa. Yeah. Ngiyafisa bro. Ngiyafisa. Manje yini ekubambayo? Ntwana ngisithande. Yeah, ntwana. Ngisithande. Nje. Bengalala. Bongafeli. Hayi ntwana. Since grade 1 till 10. Ntwana mina hayi bengifela ngoba ngiyafila ntangifiliswa kungangeni. Ungatheli. Yeah, ntwana. Hayi ukuthi maya understand just do it. Yeah, uthi awufuni ukuba la. Injalo ntanga nabo mama into bebanokuba ngisho mababiza abazali udala umntaneni lo akusukuthi manje wenza ngamabona. No noma nana makabhalile uyabona ukuthi azini just nje ukuthi sazo ngabangani or yini yangithola. Yeah. Bokuyini vele? Ayintwana nje uthi high school nje wangitshela. Into zamakhosasi intwana ngithola. Music. Ayisana. Should bengazizwa kahle intanga mangahlakelelanga ntwana. Should bengazizwa kahle yabona mangaculanga ya. Should manje asibeke kanje. Ushaya idengi uyatrenda. Uluse ukutrenda. Cause manje phela mina ngithini i-country yonke imamele wena. Yazi khona yabithini. Yeah. Uzofunda kanjani utrend? Ngiyakutshela. Ene Yeah. yasho la idengi mina like stay trend yona. Yabo? Yeah. Ngakabi busy nalezi zinto zama social media mina. Yeah. Kumele sifunde. Mfana ngizofunda kanjani ngitrend. Ngithi angi-understand at that time ne. Ngiyayizwa ukuthi thi maka like angi-understand angifeel the same way phela ngitrend. Yeah. Yabo? Fairly sharp. Nini imposter something gqala ama comment gqalani. Sekumele ngifunde ngicabanga la inyende. Maka le sekhane ngi-understand lento bekayisho. Yeah. Le maka uzofunda kanjani utrend. Yabo sengiyayizwa my god. I think ngimake sense. Mina ke ntona shuthi bekungasi kanjalo ngithola because yabona nalento zokutrend bengazi understand ngokuthi bengayibheki nokubheka ukuthi trend nani ntanga shuthi nami besinokucula emaphakini sicule kuphi shuthi ngisanokuzwa ngithi ngiyazihambela kwelinye ikasi ntanga engasi igasi dami uzoseyamenyezwa kumata no mhlolo yabona but manje mina bengayithathi ngaleyo ndlela ukuthi trend ntanga shuthi trend ntanga angifaki ngiyayisukela. Yeah. Ngiyayisukela uthi. Yeah. Into ekhona nje kuwe. Hayi ntwana shuthi. Nala siyawalk yabona bakubheka badiyo le. Yeah. Ngiyangithola. Manje angazi. Plan ithini from la? Ntwana iplan ntwana mina ntwana azithini. Ntwana ngifuna ukusipana. Yeah. Ntwana iplan ntwana ukuthi nje ntwana mangazibona nje ngiloku ngilishayile nje iguju kanje. Now until December ngibona ukuthi December ndangibekele and then
from the qala kahle nje kulo nyaka uzayo kahle January kuyale. Yeah. No rest vele namanje from manje nje no rest kuyale. Ngithola. Singazi ke ngalomfowethu lo kumele shoot yabona ngoba naye umfowethu ntangancanywa amahabli incanywa ichair ntangancanywa manje ntangashoot yazini ukuhamba hamba ngichime. Ngoba ngiyanyanya bona ngizomile lo manage. Yeah, ngiyanyanya ngizomile understand ukuthi yena ntwana yeah ntwana yo ngikhaphile sesimo so ntwana singena va. Yeah ibona leyo nto le. So ntwana kuzomela azama ukubalance yabona maka ngcono ngoba ngazathi yena masikhuluma naye. Yabona understand uyakhona ukuthi athi masekahlela yi1 ayibalance yonke leyo nto leyo. Mina vele ntwana nginjalo mina bro wami iqiniso ngizokutshela ukuthi lihlala kanjani. I don't care bro wami. Ngamani umnyanya maka kusasa uzobuya wena ungilande kithi. Ngithola injalo mina bro ngimisana ikhakhi kaka noma uyafaka romance ngeke ube arokaka. Into engisho ukuthi vele uthola umuntu ofuna lento oyifunayo. Yena uyayifuna. No, same vision. Mfana bengicula naye la mfana group inabhaya kanje. Menshine ndodana uyamncanya hawo. Ayi la mfana mloya. Umbulali mfana. Umbulali ntanga uyahlupha. Bengicula naye la mfana. Futhi group kanje. Ayingambuza naye ngathi enhlekweni ngasacula athi sesilalela amanga manje. Thina ntasifuna wena. So na same day wathi makangilande please nangena mfethu umfana ngazimangela mfethu hey nangumbulali angamgcina nini umfana. Hey wayeza namhlanje umfana wangentata ntwana. Ntwana ngifuna ukusipana ntwana ngifuna sisipanisana wanthi ngata now you are talking. So njoba uthi ufuna sisipane mina vele manje ngiplan ukuthi vele ngifuna ukubuyela kule nto ngithola but then mawuthi ufuna sisipane shoot dance sisipane every day angisho ukuthi ungayiskela. Eskela uyaya mabuye eskela siyasipana. Sure. Ngiyamthola. Injalo. So besides igwijo plan yempilo ntwana esani mina sanikopo saningithathele sanicode 14 mina ntwana no 14 ntwana. Bengisipana ntwana driving school bengi-instructor yaka code 14 ngangithola. Just manje ntwana ngiphazanyiswa yini nayi lento le age. Lapha ematracking lapha kuma Imperial emasasole bakumele bangicove ntwana shuthi yabona bayangitesta na ngu-reverse yonke into grand mara manje yabona bakumele bangicove bathayisana. Thina ntwana ngesikhona ukuthatha manje because ntwana thina angeke shuthi into zethu ziqala ukucover umuntu from the age of 25. So ngithi ngibhekile u25 ntwana shuthi ngina 22. Mkhulu. Understand. So manje ntwana into engiyibonile yazini yabona mhlambe mangalungisa le PDP yami ngizama ukuthola bomama leadership ngi-apply kuma assistant staff ngizoba grand. So basically kutsho kuzoba into ukuthi sangisho nabo baya esikolweni nami ngespanini injalo sizobona ntanga sizobalansisa mhlambe mangiye esipanini mhlambe sizoqala sisiyosipana ngama-weekend bona babuyegela bazophusha then nina sengizohlangana yangithola ngama-weekend mhlambe obvious injalo but ngamanye amalanga namangwe elesipanini zizokhona ukusipana. So uzibona kuphi wena let's say in the next 3 years? Ntwana uzifuna kuphi masingathi sizobuya after 3 years sibukele la ile video ufuna ukuyibukela kuphi le video? Ntwana ngingayibona mangayibukela ngihleli lapha yaye kanje sanile sofa lami serious le basunya sana ngibhekelele kuma big screen na serious ntwana kunankinga. Nara san vile umuntu aliyobayilule mako yazi na ukuzofikile indaweni ezikanje ntwana kumele usipana ntwana njalo. Manje before sivala khuluma nabantu bakho mfethu. Mfethu bantwana basekhaya hayi engingakusho mina ukuthi hayi ngingaphela umoya bantwana basekhaya sengibuyile angeke ngisabuye ngibuyile ngizonikeza ukudla kwendlebe bantwana basekhaya futhi every day makanani manje ngancenga umbulali ukuthi asishute ngoba yena umbulali ayifana ayinamangazi bantwana basekhaya ngibuyile vele banokusho bathi amalanga awafanele kamampela uthi amawafana injalo uthi manje abakufunayo bazokuthola phi? Kuye mfethu umbulali MC mfethu. Kuye mfethu umbulali MC mfethu ngimtshelile na ngathi akasuse yonke lento yakhe yamashuta uvule yakhe account. Ntwana njoba ngisho ngitwana mina. Ayintwana. Obvious angisho manager yakho kumele kuvulele account every platform. Bese uyapost. Uyezwa naye pro manje njengoba ukhuluma ngithola ukuthi wena umnikeza enye
opinion bro ngisho uyangithola uyayena noma kwazi afuna ukuphila yakhe impilo asayina akwazi ukupost izinto zakhe hayi ukuthi sothathe yakhe impilo yayibo hayi intanga leyo siyikhulumile uyazi ukuthi yakhe impilo uzoyenza kuphi ngangithola siyirengile so umbulali MC maka lizotshintsha ngekudala lizotshintsha ngekudala okay afede kuyawivale ngesomething lapho sha abantu nge-word of the day moqeda ubavalele ngalento abayithandayo vele uzokubheka uMr Mbulali mfethu abantwana basekhaya mina ngazi ngingathini nje into engayisho ukuthi nje bafethu niyazi nani niyabona bafethu impilo yamanje njani ngithola iba uwe ungafuni kuba umunye umuntu mfethu futhi stay true to yourself ngale kwaloko angazi ngiyabona lo mhlaba siphila ku people change things go wrong when you must just remember life goes on bantwana basekhaya izweni ayivale ngumculo phela umculo omnandi Bazihamba loliwe ubuyele ekhaya engihamba nomzela kaloliwe hamba loliwe ubuyele ekhaya engihamba nomzela kaloliwe hamba loliwe ukalabazale ekhaya tata emena ngehamba nomzela kaloliwe hamba loliwe ukalabazale kalo mama notata emena ngehamba nomzela kaloliwe hamba loliwe ubuyele ekhaya emena nomzela kaloliwe hamba loliwe. Thank you guys for watching. If you like this video, obviously, please do whatever you want to do and comment. One love, gents. Peace. We out. Zweni. I got. Zweni.